Thokozani emakhaya, ngiyanibingelela, nibingelela uGogo Mahlase lana. Bengithanda ukubuya sizokhuluma ngaleli phupho leli lokuphupha ingane. Uma uphupha ingane, uphupha ingane unengane noma uzele ingane, lokhu kusuke kuyinhlanhla enkulu ngoba ingane sike siyithathe njengesibusiso, siyithathe njengekwanda kwekhaya, siyithathe njengokuqhubekela phambili kwegazi lethu. Uma-ke uphupha ingane, lokhu kusuke kubika ukwanda kwezinto zakho, kubika ukuqhubekela phambili, progress ey'ntweni zakho. Uma kuwukuthi uphupha uphethe ingane, especially uma kuwukuthi le ngane i-clean futhi iyathandeka, kusuke kubika isipho esizayo empilweni yakho. Uma uphupha kuwukuthi ubeletha ingane, giving birth to a child, lokhu kusuke kubika isifiso sakho esihle esizophumelela. Uma kuwukuthi uphupha uzwa ingane ikhala noma ubona ingane ikhala, lokhu kusuke kubika ukuthi kukhona umoya wengane ehlobene nawo nawe edinga ukuthi iphethelwe izinto. Kusuke kubika ukuthi kukhona ingane engabe izalwa uwena noma izalwa umzali wakho noma izalwa isihlobo sakho eyaphuphuma edinga ukuthi ihambe iphethelwe izinto zikamoya ukuze ikwazi ukuthola ukukhululeka. Uma kuwukuthi uphupha ingane uyiphethe mese iyazikhulula phezu kwakho unembeke, lokhu kusuke kuyishwa elikhulu elivezwayo ukuthi lisazokuvelela. Uma kuwukuthi izikhulula phezu kwakho ikwazi ukuthi ikugeje, lokhu kubika ukuthi kukhona inhlanhla ozoshayisana nayo. Uma kuwukuthi izikhululile uyayiphipha, uyiphiphe kahle ugcine ungazinembanga, lokhu kusuke kubika isimo senhlanhla futhi ozoshayisana naso. Uma kuwukuthi uphupha ingane unikezwa yona, especially uma kuwukuthi le ngane iyafoswa kuwena noma futhi ayithandeki, lokhu kusuke kubika ukuthi kukhona umoya omubi abazama ukunamathisela kuwena. Lokhu kusuke kubika ukuthi kukhona isilwane abazama ukukubelethisa sona. Iphupho elibi-ke leli. Uma kuwukuthi uphupha ingane uyincelisa, lokhu kusuke kubika ukuthi kukhona umoya othile omubi o-attach-iwe kuwena, umoya lona wesilwane okudingeka ukuthi uhambe udilizwe, ususwe kuwena ukuze ukwazi ukuthi uthole impilo enhle, ngoba lo moya usuke usufida kuwena, yingakho uphupha uncelisa. Sithembe-ke ukuthi kukhona lapho esikhanyisa khona, sithi akukhanye njalo kukhanye ekujuleni kwemsamo, kwande emakhosini amakhulu makhosi.